Ngihamba ngisemagethi esenzi njengamanje, ngiyayithela phezu kwakho. Awungitshele mfowethu, kwenzekalani namhlanje? Mfowethu, lana sizoseka i-Pens Down, ngu-MC. Simenywe ke insizwa la, uMjolisi. Abaziyo kwabaningi ukuthi kunengoma impela ehlabahlosile noma egcwele wonke umhlaba esishana. So sizosho intaba zokhahlamba ke khona la isenzi namhlanje. Usho ukuthi nizoyishaya khona bukhoma namhlanje intaba zokhahlamba? Sizozishaya khona impela lana intaba zokhahlamba. Bayazi-ke abalaleli ukuthi mase kufike intaba zokhahlamba kusuke sekonyukela impela. Mana-ke nkabi yami, angigcobi, angikuphazamisi. Ngikuzwile uthe awukuthandi ukulokhu uqhoqhobela isikhundla, kwesinye isikhathi uyasidedela nawe maye ukushiswe yini? Mfowethu, bese kudala ngihleli laphayana. Yazi nami ohlele isikhathi eside ebhentshini, gcina izinqa lezi zibuhlungu, yabo. Abese siside kakhulu isikhathi, mfowethu, u-3 weeks nje ngihleli laphayana, ngingaphazamiseki, zifika izikhukhula, ifika imimoya, ngisuki. So angathi hayi no, sengaze kube kubi phela manje, angiso Robert Mugabe nami, angeke ngidedele abanye abafowethu. Awusona madoda mana. Ulokuzana u-MC ufika nini emculweni? Bahlangana kanjani noMjolisi kuze kube kulesi sigaba kusona namhlanje? U-MC ke sekudala wafika emculweni, from 2012. Ya, ngisendimeni yomculo, but ukuthi ke ngifomishe i-group lami as umphathi wohlelo, ngifomishe ngo-2015. First album, yes. So uMjolisi, ngicabanga sesine 2 years sazana. Qala kwami nje ukuthi sikwazi ukuxhumana naye, wengapha eCape Town lapho engihlala khona. Ya, attend iBhinca Nation laphana, so sagcina sesinako ukuxhumana. So asiside kakhulu isikhathi sazana naye, kodwa ke ngokomusa kaNkulunkulu uyena owenza ukuthi sagcina sesenze into ekanje. Mfowethu. Imaphi nje amazwi ongawadlulisa kubalandeli nabantu abathe uma bekumukela, engicabanga ukuthi enye kulezi ingoma zakho mhlawumbe ila oyibone khona amandla, noma kukhona ezinye lapho ungayincoma ukuthi, "Hey, yazi ingoma ewukuthi yake yangenzela iqiniso kumina," noma uyikhumbula nje i-hit yakho? Angifuni phela bathi mina ngihambe ngayo emarket, ngafike ngayitholela nje umuntu ongena. Uzongishayela le waba othi wena wakayithemba, bese kuba yile osukuyona, just ukubakhombisa ukuthi ngikhuluma nawe ngempela. Ya, no, ziningi ke ingoma ebengiye ngizikhiphe, uthola ukuthi ngempela abantu bayazithanda. Cha, inkinga ke mina ke bengibase kakhulu eCape Town. Yo, okay. So lokhu ke kwangijabulisa kakhulu ukuthi ngingasagcini ke manje eCape Town, kodwa ke nase KZN bagcine sebengamukela ngaleli hlobo abamukela ngalo, nale support engike ngayithola eningi kangaka. So nje was surprising and futhi nami nje ngike ngathi ukuthuka. So ngokwama hit engike ngibe nayo, angicabangi ukuthi ikhona eke yafika kule, but ke bengike ngibe nayo ngesikhathi sama CD, ingoma ebeziye zithandwe kakhulu ezifana no "Ngiyabathanda Abazali Bami". Kuyimanje nje khona lena ebethi "Nami ngiyafisa ukuba nemali eningi njengomkhulumathi", engicabanga ukuthi laphana ku Spotify manje ile ku 200K ebengiyikhiphe last year, ngihamba nobaba uThwasa ekhansela. So ziningi ingoma ebezike zithandwe, kodwa inkinga bezingaze zishaya amamiliyoni lawo esengikuzibona manje sengiphakathi kwawo, sengiyi-multi million, amamiliyoni kwashaya ku-Spotify, kwashaya ko-YouTube, ngihlala entabeni, bathi bayafika abantu, bafika bafuna ungisusa, ngingasuki. So ya, le nto nje bengiyiqala, ngifuna uqamba amanga, and futhi was so surprising ukuthi kube nezinto ezikanje. Yeah. No mfethu, ake sibonge mfethu ithuba osiphe lona nokuhlonipha nokusazisa. Awutshela abantu ke basondele, ubasondeze njengamanje, ubatshele sesi-license. Kunjalo nje, abantu abasondele bazobukela intaba zokhahlamba lana. Umphathi wohlelo sefikile la endaweni esigameko. Ngizobanikeza nje i-performance nje emnandi kakhulu. Ngibonge ke futhi ke nakuma supporters bo bonke nje abafowethu. Mina ngiyazi ukuthi bonke abantu bangisupport. Ngibonge nje kakhulu bafowethu. Kumanje nje sesithi nje 5 million lapha ku YouTube, enginethemba futhi elikhulu ngoba phela kusale sane 3 weeks sikulo 5 million. So nginethemba elikhulu ukuthi usho ukuthi isaya kude le ngoma yentaba zokhahlamba and abantu basazolokhu bejabulile ngayo. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ke, sengifisa ukwenza iqiniso ke, awuyimemeze le ngoma ukuze sibone yakho. Imemeza ngeke, mfethu. Yeyi, ubuhle bungaka ngiyabuqala mina, kunjengelanga liphuma kulezo ntaba.